Sibonge bhuti ukuthi uma sicela uze uthi hayi ngizofika ngizonihlahlela indlela mhlambe kuzosiza ekupheleni kwale video kubantu abaningi mhlambe abangazi ukuthi egcineni kosuku ubugebengu akubuyiseli. Ngaphansi kwesihloko sethu esithi ubugebengu akubuyiseli, ngisicela ubhuti esichazele ukuthi yena wangena kanjani ebugebengwini. Angibonge ithuba engitholayo. Cha, nami bafowethu ubugebengu uqala kwami nje ukuganga nje. Kwaqala khona emakhaya la. Ekuluseni sisalusile, sintshontshombile emasimini, sintshontshayi lokhuzana ishaya inkukhu zabantu ngehlilingi, sambe siyozosa lokhuzaneni emadlelweni. Kwaqala kanjalo-ke nje, kwaqala nje kwaze kwagcina ufisa ukufika nasema-tuck shop-ke. I-tuck shop khona lokhuzana i-tuck shop yakhona khona emakhaya ethu Ombotini. Ngabe bengisiza nje kuwe mhlawumbe kwesinye isikhathi makade bo-order bese bengifaka ngaphakathi-ke mhlawumbe egcina ukuthatheke lokho umuntu ukuthatheka ngakhona, wagcina kwazi kwamakhekhe, kwagcina kwazi kwanda-ke nokuthatha kugcina ukuthatha nanemali yakho khona lapha phakathi-ke. Hayi kwagcina ngabona ukuthi hayi ngeke soku-wrong ngoba nakhona lapho ngishawe kakhulu khona lapho-ke, kodwa ngingayeki ngiphikelele kuso leso sitolo. Bengithanda futhi abantu bakhona kuleso sitolo, kulo tuck shop leyo. Kodwa-ke engagcina ngaze ngabona ukuthi hayi ngeke phela manje sokukhulekile. Ngaphumela ngaphandle-ke nami sengithi ngiyozama yona impilo leyo ukuthi manje ngiqhubeke nabo ubugebengu lo. Ngiyabonga. Bhuti uma ngaqhubeka mhlawumbe sibuze uqale nini ukuboshwa futhi uboshelwani? Ukuqala kwami ukuboshwa, ngiboshwe 2001 kwaku-July zazi-28 2001 July 28 qala ukuboshwa nje empilweni yami. Uboshelwa ini bhuti? Ngiboshwela icala emele. Uma ngingadlulela kumbuzo wami wesithathu ngaphansi kwetopic ethi ubugebengu akubuyiseli, yayinjani bhuti impilo ejele? Usungaphakathi-ke manje, kwenzakalani? Chazela mhlawumbe nabangazi nabacabanga ukuthi mhlawumbe ku-right ubugebengu ukuthi kwenzakalani lapha ngaphakathi ejele. Ya, ngifikile ngaboshwa. Ngiqala kwami ukuboshwa. Ngafika wona ngoba ngangikade ngiholile nginayo imali. Ukuboshwa kwami ngangiphethe 126 rand ephaketheni bese kuba ugwayi mhlawumbe onamaluzi mhlawumbe awu-18 lapho nje. Ngafika bafica bafowethu, ngathi bangifika khona ngaphakathi ngasifica isimo sakhona lesi bengihlale ngisizwa ngabantu ukuthi hey kunzima ejele. Ngafika nami ngayibonela, ngathi bangifika khona ngakuthola ukuhlukumezeka, ngoba ukuhlukumezeka ngakuthola kokuqala bafika bangithathela imali yami. Kwaba buhlungu lokho. Bawuthatha ugwayi wami. Kwaba buhlungu lokho. Emveni kwalokho ngabuyisela eceleni. Ngathi ngisanake lokho kwakushaya ingoma ebusuku. Kwangiphoqa ukuthi ngishaye ingoma ongayazi. Ngathi kusenjalo kwathiwa ngihambe ngiyothenga ugwayi. Ngiyayibuza ngizothenga ngani ugwayi manje. Kwathiwa nali ibhayisikili, angigibele nali ibhayisikili. Ngisabuka leso simo sokuthi ngibuka udokolo kuthiwa ngigibele kuthiwa ibhayisikili. Ngenhlahla-ke futhi kube khona abafowethu nabo ababa nozwelo bethi hawu lo mfowethu lona sengaze nizini imgibise ibhayisikili kodwa befike nogwayi futhi hayi bengizwele ngicina ngingenanga ibhayisikilini ngihlale ngibe umuntu okhelela abantu amanzi. Kwase lokhu ukuhlukumeza kwami kwabe sokungiphatha kabi ngizongikhelela amanzi, befuna amanzi omalume ngibalethele amanzi, befuna lokho omalume ngibalethele omalume. Hayi kwaba yilokho nje ukuhlukumezeka mina kwagcina kumina ngaphakathi ejele ngabona kwangiphatha kabuhlungu. Bonke bhuti ukuthi usherishele i-experience owayithola ejele ukuthi njani. Ngicabanga ukuthi nabancane bazohluzeka ingqondo njengamanje ukuthi okay kanti kubuye kugitshelwe ngebhayisikili libe lingekho. Ngiyaqala nje nalokho angikwazi. Kodwa-ke sidlulele embuzweni wethu wesine, ikuphi ukuhlukumeza owakuthola uphenywa amaphoyisa? Ukuhlukumezeka ukuphenyweni kwami ngoba kuleli cala ukuqala ngihlukumezekanga. Bafika bazongithatha nje ekhaya ngaboshwa kwaphela. Ngali-attend icala lathethwa lagcina lihoxile futhi lingaphelanga ukuthetha lahoxa. Ngaphuma ngaphandle. Ngafika ngaphandle-ke
sengiphila enye impilo ke manje ngifike ngayithola ngaphakathi. Sengiphuma ke manje ngiza ngaphandle vele kunaleli cala elikade lingibophile. Sengiyaphuma ngiza ngaphandle manje. Mangiphuma ngiza ngaphandle vele lomqondo ongade ukuthi futhi ngabe ngithole ukuhlonyeliswa kwesimilo ngaphakathi ejele angitholanga. Ngafike ngathola abanye abafowethu baphinde banginikeza umqondo futhi ngaphezulu kwalo kade ngithi nginawo mina. Baphinde bangipha umqondo. Ngaphuma ke bese ngiphuma ngalicala lokuqala bese ngiphuma ngaphandle. Mangifika ngaphandle ngiphinde futhi ngifasa amateki ke manje sengena kuphi ke manje ngishovweni ke manje. Mangifasa amateki ke manje na-ke icala lokuqala langibophayo kwaba icala lesibili langibophayo kwaba icala lesibhamu. Ngatholakala nesibhamu endlini. Utholakala nesibhamu endlini. Omunye wabafowethu esasiphila nawo noma sasingajwayelene naye ukuthi sasibheme la sasibhema khona nabafowethu. Umfowethu mayefika lo mfowethu lo sithukeke nathi nje hawu umfowethu lona kwezenjani ngoba nalo sasibhema kwakudayisa ngawo ugwabe ezulu. Thuthaya sithuke ukuthi mhlawumbe umfowethu ufuna ukusijoyina vele kodwa siyathuka ngoba sijwayele ukubhema naye ahlale naye. Mangingaphosisi lesibili efika lo mfowethu lo. Hayi sihlaleke naye lo mfowethu lona kuzoshona kuphela ishona ilanga mashona ilanga ehambe ekhaya kunathi sihlukane samse emakhaya kodwa umbuzo wethu esasiyibuza wona kade efikile yini lo mfowethu efike la ekubeni asibhemi naye. Hayi sithukeke lapho ke. Hayi emveni kwalokho sihambe insuku lesibili lesithathu nabafowethu engangiphila nabo ke mina ngokuthi vele ngase ngiphume ejele sengithibile sengiphila impilo yokushopha ke manje. Masinakuzana abafowethu la ngibatshela izulu laliqhemezela nje ukuthi ngiyazi ukuthi uma uthi emajardini kuyoshofa emajardini kuye ufanele ungene izulu manje usilithithe ukuthi ngathi liyana. Izulu laliqhemezela nje sisuke nabafowethu engangiphila nabo engangiphushana ngomshikashika sihambe siye emajardini siyoshofa ke manje. Sifike sishove emajardini sibuye nezinto esasiyitholile khona emajardini. Sibuye nazo la emakhaya sikudayise lokho okuncane kwangamaketela o-microwave sikudayise lokho ama-ayina nemali encane esasiyithole khona komahholo eshabelungu khona emajardini. Hayi kube into esivuka ngayo siyijabulise ngayo leyo kusikudayise kuhambe ulesithathu lesikhathi soshofa ngalo lesithathu. Ngolesihlanu umngani wami omunye wabafowethu engiphila naye eshana umshikashika ethi kwesigudle mngani wami soshaya amabhiya amabili esitolo nje sakhona endaweni lana esilokhuzana esidayisa ngotshwala. Siyeke nomngani wami sathi siwela nje umgwaqo kominye imigwaqo nje khona endaweni kwaqhamuka ezinye imoto ezaba-2 kwakuyi-van bese kuba imoto encane yakwa-Toyota okuthiwa yi-Sprinter. Zadlula lezi moto le moto imhlophe lesi Sprinter yadlula yokuqala yeza le yi-van igcwele amadoda ngoba nayo le ngaphambili iSprinter igcwele amadoda yadlula nale yesibili kanye. Kodwa laba babe ngibuka sizophambana nje sizola umgwaqo ukuthi zidlula phambi kwethu lezi moto babuka mina. Hayi zihamba imoto zifike zime phambili mazime imoto phambili lezi eziwu-2 sixakeke nomngani wami lo esiyana soshana amabhiya kulesi sport lesi. Hayi sifike singena ngaphakathi esportini umngani wami edudula amabhiya awu-2. Hayi siphuze nazi lezi moto futhi sijika futhi seyizongena khona la kulesi sport esikuso futhi. Bonke labantu babuka mina bonke labantu abakuso labantu abaqhamuka kulezi moto yinsizwa zodwa. Hayi igazi lami lingishiye nami into zami hayi zingishiye into zami hayi bokhona umonakalo khona la. Umngani wami lona sesishayela ikhothi yokuqala isiphelile phinde futhi eye ngaphakathi ethilini futhi aphinde edubule umunye uBBO2. Umngani wami ngamshiya kabuhlungu nami wayengalindele ukuthi ngamshiya kanjani ngoba ngaphuma ngumuntu ngathi ngiyochama kanti sengiyahamba impela ngoba into zami ngangazizwa. Ngaphuma ngahamba. Mangiphuma ngihamba ngiye ekhaya kwaseqala ukuhalala futhi lapho uma ngiphuma ngihamba ngiye ekhaya kube khona ukuthi ngabe ngisabuyela esitolo ngivele ngiyilalele mangilala. Kuthi nje ebusuku mhlawumbe kwango-10 kuyoshaya o-11 ngizokuduma imoto futhi egcwele ingene ekhaya. La ngilala khona-ke endlini yami kunendlela yami nami engibuka ngayo mothi egcekeni kunabantu engingabaqondi kahle kundaweni eningi kwakuduma imoto. Hayi ngiye khona lapho emfantwini wami wolokhuzane womnyango ngibuke imoto engaka yizo futhi lezi moto lezi
ekade zinakhuzana ekade ngiyibona lapha esitolo yizo lezi moto kwenzakalani ngalezi moto lezi hayi ngibuyeke nami ngihlehlele emumva kanjalo bephuma abantu begcwala igceke lonke ligcwele ekhaya bezongqongqoza endlini yami hayi ngivuke-ke bese ngivukile vele bese ngidonsa ithuluzi-ke nami-ke hayi ngidonsa ithuluzi ngicishe iredo ngoba la endlini ukuhamba kwethu nabafethu sophanda sabuya nama-redo sabuya nama-TV sabuya nekhompyutha bese kube amaketela bese ngwabe sesiwadayisile nanakhuzana ama-microwave sesikudayisile bese nje wakusasele nje ama-TV bese kuba ikhompyutha bese kuba ilokhuzana iredo-ke ngithi-ke mina-ke umcabango wangifikela ngithi hayi bo labantu laba bezela ekhaya ukuthi nokwenze mhlawumbe bazofuna lezi zinto lezi ey'la endlini ngithi hayi ngeke bezokwazi ukuthola okwami lokhu ngiphante kuphi ngiphante emajadini lokhu bona wayezokuthatha la emakhaya ngeke bayadlala ngibe ngidonse ithuluzi nginciphise iredo ngicishe ilokhuzana i-TV ngicishe phaqa bese ngikhokhe ithuluzi ngithi phaqa bese bevele bethi hayi bo niyasizwa-ke isibhamu naso-ke isibhamu esikhokha ngaphakathi labantu besakhuluma kanjalo ngithuka ukuthi yini kwenze njani kahle kahle hayi emveni kwalokho bengabe sangqongqoza bevele behlehle bongena emotweni behamba kuthi nya kuthi ngo-2 ngey'ntatha ngiyabona sengibona nje ngamathoshi embhedeni esengikhombile amathoshi inhlokohla nasey'bhamu sezingikhombile kwenze njani mani embhedeni ngaphakathi umnyango wevele wawushaya ngathi awazi ukushudwe so kwenze njani mani amaphoyisa agcwele indlu kuthiwa siphi isibhamu lodwa isibhamu isibhamu angisazi mina bobaba icala lami leli lesibili-ke lelo-ke isibhamu angisazi bobaba kuthiwa unamanga nesibhamu kuthiwa kade usikhokha nje la ngaphakathi ngalowo mzuzu ngisifake ngaphansi kwelokuza ngaphansi kamatransi leso sibhamu leso ngakade ngangisikhokhile i-7.65 bona bafuna i-16 kanti lo mfowethu lo kade efika lapha ngolesibili ezobhema nathi wayezofunda umqondo wethu wayentshontsha isibhamu sabo sikabhuti wakhe oyiphoyisa wahamba wayomokola ngaso kwezinye igebengu shuthi yena wazi ukuthi uMajava vele unesigebengu umuntu onesibhamu la endaweni uMajava futhi uyisigebengu angivele ngithatha amaphoyisa ngizowafaka la kuMajava ukuze ngikwazi ukuphephisa impilo yami ngoba isibhamu sesiyafuneka vele ekhaya abasola mina ukuthi yimina into lesibhamu kanti isibhamu sithathile wasesakubangani bakhe bakuphi bakoMatshana ayefika amaphoyisa lana ayengigendeka amaphoyisa kuze kuvuke isalukazi ayisikhuthe isalukazi ayibona apho ishaya ingane umntanami kabuhlungu nje kwenze njani kuthiwa kufuneka isibhamu sephoyisa i-16 uthathe i-16 sephoyisa le 7.65 esiyithola la endlini akusiyona lesi sifuna i-16 thina kwangihlukumeza lokho kakhulu ngoba ngakuthi wathi mayikhuluma ugogo athi amaphoyisa ayangithatha ayongibopha-ke esengibopha lesi sibhamu esitholakale kimi kodwa-ke akuphelanga lapho ngoba ngathathwa ngahamba ngashukwa indlela le kuthiwa amaphoyisa mayethi afuna iqiniso alifuna ngendlela yalo ngashukwa nathatha umwazi nomfulo omkhulu okuthiwa insezi la enseleni umfulo okuthiwa insezi ubhekapha enseleni ngathatha ngayofaka khona ngifaka ngekhuzana ngesaka phakathi emfuleni kuthiwa kufuna isibhamu sephoyisa sijwayele ukuthatha amabhamu amaphoyisa nje mina ngizoshona ngisho noma ngashonela khona emfuleni ayikho inkinga ngedlozi lelo azikho iy'lwane ezaqhamukayo zahlwitha lelo saka lelo kwaba yikho nje ukuthi nganyakaza ngendlela esho ngayo ngagcina ngaphuma umuntu engamkhiphayo omunye wabafethu osowashona naye wayenesibhamu esisemthethweni ngasuka namaphoyisa ngathi mina hayi bobaba asambeni ngiyokhomba la khona isibhamu ngisibeke khona kanti ngiyokhomba lesi sibhamu salo mfowethu lona onesibhamu esisemthethweni ngezase ukuthi ngase ngi-right ngenduku sengenele uswazi ngafika kuyo lo mfowethu lo ngafika ngathi hayi mfowethu ngangqongqoza ngaphoyisa hayi nakahle wathuka lokuthi kwenze njani mayevula lana athi maphoyisa afuna isibhamu isibhamu lona wathi mfowethu hayi mina ngesibhamu esisemthethweni kwathiwa hayi uyafuna isibhamu esisemthethweni nje sifuna isibhamu i-16 ephoyisa oluthathe nanangumajava wathi lo mfowethu lo uMajava ngimazi nje ukuthi ayikho into engihlanganisa noMajava mina ngisebenze lo isigebengu lo ngeza sokuthi-ke nami ngase ngishayiwe yikho lokho kwenza ukuthi ngigcine ngihambe ngophoyinta lo mjita-ke lona ngishayiwe kabuhlungu ukuphenya kwami-ke lokho kwangihlukumezayo empilweni ingangokuthi umphefumulo wacishe waphuma kodwa-ke uNkulunkulu emuhle njalo awuphumanga ngaphinde ngabuya futhi
ngazoncenga impilo la ngibopha-ke locala lelo lesibhamu lesatholakala endlini. Lesi sibhamu sephoyisa lesi asitholakalanga ngoba ngangasazi, ngagcina nami ngafuna ukufoundatha ngaso ukuthi kahle kahle isibhamu lesi uphoyisa esasifunakala kimi sishonile. Kanti lo mfowethu lo wathatha isibhamu sikamalume wakhe, umalume wakhe uyiphoyisa, wathatha isibhamu sikamalume wakhe lo mfowethu wahamba woshiya kuphi ematshali kwabanye abafowethu. Sagcina sacwila kanjalo-ke, yena usezoshisa mina ngapha, nami ngakuthola ngithola lethi-ke lokho sengifile induku ngoba nalo cala leli sibhamu langigweba u-5 years, kwathiwa 4 months, kwathiwa 12 months ngaphakathi, kwathiwa u-5 years ulokhuzana u4 years bangilengisela wona. Ngadonsa lo 12 months-ke nawo futhi 12 months loyo idlozi lilihle njalo uNkulunkulu uhlale ngihawukele. Ngangawuqeda lo 12 months ngoba kwami nefile phakathi, ngaphuma ngempaloni ngabuya ngezeminyaka. Bhuti sibonge ngokuthi usivezele ukuthi kanti makuphenywa kusisuke ikhala ngempela. Sithembe njalo ukuthi ngoba ubhuti lokho esichazela abantu abathi bazama mhlawumbe ukuphuma endleleni kumele bebone ukuthi kahle kahle umuntu ugcina mhlawumbe nomphefumulo uphuma ngoba esho ubhuti uthi mhlawumbe naye wayesizelwa yidlozi lakhe because maye uchaza kuyabonakala ukuthi cha kwakunzima. Kodwa ke asingene ku-question yesihlanu yethu yanamuhla ukuthi ubhuti walimala kanjani? Ukulimala-ke mfethu, yabona-ke ukulimala kwami mfethu, angikade ngisukela nje eMtuba. Kade ngihamba nomngani wami, kade nje sikathi sisukela emphantweni ngayizolo nje sayitholela nje izinto nje ey'khokhayo kamnandi zasibusisa. Umngani wami kunentombi ngapha-ke eMtuba-ke, saqasha imoto nje impela, khona umunye ubaba esahamba ngeventure nje siwashiya naye emhlabeni lo baba lo. Asaqasha imoto yakhe nje impela ngoba iphakathi laSuthu oMandela bebaningi kodwa angabikho uMandela manje ngaleso sikhathi. Sasuka-ke nje impela-ke nomfowethu-ke lona-ke sahamba sayeMtuba entombini yakhe. Ngabuya-ke mina-ke nalo baba-ke lona-ke weventure-ke wafika wangishiya nje lokuzaneni endaweni ekuthiwa enjinini ngapha khona la emakhaya. Wathi hayi ndoda, sesibona nakusasa-ke ndoda. Ngathi hayi okay baba. Ngahamba-ke nami-ke sengibuya-ke ngithi ngiyekhaya. Mangithi ngiyezwa ethaveni yangakithi ziyakhipha ziyawa. Kwakuphela inyanga futhi 2008 kwakuNovember. NgoNovember 28 kuphela inyanga impela. 2008 impela. Ziyawa esitolo. Ngisuke-ke nami-ke ngiphethe futhi ugologwe kade ngithenge khona ngapha kwe-interview laseMtuba ngapha. Yabo umngani wami seseleke entombini yakhe. Yimi loyana ngiyofika ethaveni yangakithi. Manje ngiyafika ethaveni ngithi kugcwele ethaveni yathi ziyakhala impela abantu bayajabula komnandi. Nami vele imali ikhona. Ngusile utshwala nami ibhodlela ngibeke phansi. Siphuze nabafowethu laba engangibafica siphuze. Lapho-ke sengibona isiketi-ke nami-ke lapha-ke. Lesi siketi sasihle sengithi njengensizwa yakwethu nami kwengihambe ngiyoyijuba laphana. Ngifike ngiyijube nami njengenkashemba nami. Ngiyijube nami. Mangiyijuba kanti khona omunye umfethu osebhejile khonkhonkolana. Manje mayibhejile lo mfethu uyabona ukuthi ukubheja kwakhe yena sengathi amalokhuzana ayisahambi kahle ngoba sengifikile nami. Ukuxabana kwami naye akubanga nje into nje eyasenza ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe sengazi ukuthi sekulinyazwane ngalo ndlela leyo. Mina ngangayitshela ukuthi ubhejile lo mfowethu lo ngoba nje ngangidlalela isinuka, kwaziwa ukuthi ushawa induku yesinuka, wakhuluma kabuhlungu. Kanti vele-ke futhi ukukhuluma kwakhe kabuhlungu vele nami ngilo muntu onguye nami ngisayishiselwa igazi nje nami. Mayekhuluma kanje indlela akhuluma ngayo lo mfethu, mfethu yini manje kanti lo mfethu vele uyimpi ngenxa yani ngenxa lo muntu wesifazane lo. Mina benginganakileka, anginakileke lo. Mina vele ngithi phela wena mfethu ngithatha kancane phela wena. Vele ngiphula induku yesinuka lena, ngivele ngifake induku yesinuka lena. Ngifake induku yesinuka lena mfowethu lona. Futhi lo mfowethu lona kube khona ukuthi ngaleso sikhathi leso bengikhuza bafowethu ngimiyeke ephume ehambe lo mfowethu lo. Mayephume ehamba lo mfowethu lo nabangani bakhe ayehamba nabo, ngathi ayisebenza nabo. Bethi nya siqhube siyiphuzela esitolo kube mnandi kube nje. Ebuye lo mfowethu lo. Mayebuya lo mfowethu lo nginganakile futhi ukuthi lo mfowethu mhlawumbe usengenza umonakalo. Lo mfowethu mayebuya lo mfowethu lo
ephinde ekhulume khona futhi uNokuzana unganaki ngoba ngangaphethe lutho futhi nokuyisikhathi ngithi futhi kanti usenenkinga yini ngiphinde futhi ngidonse induku esinukha futhi ngiphule futhi umnikazi wesitoro ade ngithethisa ngalo yokuqala ngiphule futhi ngiqonde kuye lo ngivele ngenze njalo futhi ethami ngenza kanjalo kuye lo mfowethu lo kanti khona abafethu bese beyiplanile into yabo engibambe lo munye ngapha engibambe ngibhaqe izandla ngithambe ngibhaqe izandla kanti lo usevula umese lo waqala wagwaza ngenhla kweso nje na umuntu engigwaza phinde futhi esifubeni na umuntu engigwaza phinde futhi ehlombe nakho ngishona ephela amandla khona lapho ngoba ngangiseduze kuka-jukebox nje bese kuyasinuka ngaphambi kwami hayi ngiphelelwa amandla futhi ephume-ke baleke-ke lo mfowethu-ke lo naye ngenhlahla-ke abafowethu babekhona-ke bezama ukuthi bephuthumise imoto yangithathwa enye nje yakomunye umuzi khona la endaweni yangiphuthumisa khona esibhedlela kwaba ukusinda kwami ngasinda kanjalo-ke nje kulokho kulimala kwami-ke lokhu. Siyabonga bhuti. Right. Sibonge bhuti ukuthi usichazele zonke izinto. I-video yakho bhuti ngicela izosiza kakhulu ngoba nathi nje idlangile ubugebengu entsheni. Ngabe mhlawumbe ukuthi akusetshenzwa nani kodwa kudlangile ngoba kudlangile kungagcina nabo kubalidela ukuthi mhlawumbe bona beshoneke bengalimali. So i-video yakho bhuti izosiza kakhulu ukuthi abantu bezame ukuyiqoqa empilweni. Kodwa ke mhlawumbe mawungaveza ukuthi uyishintshe kanjani impilo yakho, ubuyisela kanjani futhi emphakathini, undlale nje kubabukeli. Yabona ukushintsha impilo mfethu kube nzima bra wami. Kube nzima bra wami ukushintsha impilo akubanga lula ngoba namanje ama-challenges asemaningi, ingqinamba ziseningi ngempela futhi engangokuthi ngiyangifisa nje nanokuthi ngiyithathe intambo nami ngiyibulala kodwa manje bese ngiyabuka ukuthi sengizohlula nje iy'nkulumo zabantu nje ama-challenges empilo nje. Impilo le ngoba vele nami kuze kube kanje futhi mina engangiyikhethele vele ukuthi kube kanje ngoba nankulu ngabahlonipha abazali bami ngabafikanga la. Kodwa ukushintsha kwami impilo bafethu akubanga lula ngoba engangokuthi ngiphuzile mina nanemali kahulumeni ngiyithola ngalesikhathi samanje le ngike ngaqala ngathi angifuni ukuya khona ukuthi ngiNokuzana ngoyibhalisa besho abazali besho abanye abafethu ukuthi Xolani ayisekho into ongayenza manje hamba ubhalisa imali kahulumeni. Kodwa mina ngezathu ukuthi nami ngisafisa ukuthi ngiyibone ngaphethu kwenzakalani. Ngazama ngisho nalobugebengu ngibenzile sengiphila ngaphansi kwale situation ngoba ukulimala lami ngilimala 2008 kodwa ngaphinda futhi ngathi nami before ngikwazi ukuthi ngishintshe impilo ngaqala impela ngazama ukuganga ngiphila ngaphansi kwaso isimo lesi abaningi bayazi ngiphile nabo abanye babo kumanje sokuyimina futhi engibatshela ukuthi bafethu ngiyabonga ukuthi ngikwazile ukungizwa nakwazi futhi ukuthi niphume nani kule ndlela le bengithi ngithathe kunifaka kuyona ngeza sokuthi nami phela ngithi ngiphila lempilo le. Kodwa ngeza sokuthi bafethu kunzima njengoba ngisho kunzima ukushintsha kwempilo akubanga lula naseyimotweni ngizamile ukuyifaka khona ukuthi ngihambe ngoshayisa ngemoto. Kodwa ke ngeza sokuthi khona abafethu abahlale beseduzana abanye babo omunye wabo nje ngimboka kakhulu engengeze ngimention igama labo kodwa naye lapha khona mhlawumbe uyazi ukuthi wayisiza impilo yami bese kuba umzali wami uThuma wami wayisiza impilo yami. Bangikhumbula olunye usuku nje ngaliwe wesifazane engalimala ngithandana naye wayengangalile wayesehambile kusho sebona ukuthi impilo imile manje lapha ngeke sakwazi futhi ungesiyena wala kulelizwe lase South Africa wayesezweni la ngaphandle esebona ukuthi impilo futhi isimile la ngcone vele ezama impilo naye kwangiphatha kabuhlungu lokho yikho lokho kwenza ukuthi mangithatha isinqumo sokuthi ngihambe ngoyifaka ematragini. Kodwa ngezathu sokuthi lapho impilo yami yangabikho kahle ukuthi njengoba nje sengikumanje sekwazi ukuthi ngiphinde ngibuye ngiyimele ngendlela okuyiyona yona ngayicishe ngayifaka ematragini kwasho khona ukhona umama kanti umama futhi uyizwile lento lena ukuthi khona engiphethe kabuhlungu wangalala wangigada nalo mfowethu lona naye engithi ngiyambonga naye wangigada naye ngangithi ngiyaphuma ebusuku ngiyeka ngoyifaka ematragini kodwa bangigada. Ngasuka lapho ngingagcinanga lapho ngithi impilo yami nje ayivele nje imosheke straight nje impilo ngoba simoshekile imosheke straight naye lo mfowethu wangilimazile ngikubha left and right naye kodwa ebaleke ngangokuthi
ngibona ukuthi uma lokhu ngihupha naye uzogcina ngenza ukuthi impilo yami ime, ngagcina ngaze ngaphuma kuye futhi naye. Singolunye usuku nje ngidakiwe ngisuka edolobheni. Okwesibili-ke lokho ngizama ukuthi impilo yami nje ngivele ngiyifake emotweni. Suka edolobheni ngidakiwe ngiphila ngaphansi kwesimo ngidakiwe lokhu ukuthi impela amehlo abona amehlo avalekile kanti ngingalalanga. Ngagibela imoto ngahamba ngithi ngiyalapho engithi khona ngizofike ngithole khona injabulo, kodwa ngathi mangehla esitobheni lapho-ke lowo mgwaqo lokumele ngiweqe umgwaqo ukuze ngizokwazi ukuthi ngifike ngiye lapho engiya khona. Kade ngisuka edolobheni sengithi ngiyabuya ngize ekhaya, ngathi bathi ngiyaweqa umgwaqo ngwavela impilo sengithi hhayi kulungile vele kwenzakala noma yini, ngangishaya imoto. Kodwa manje ngishaya ngale ndlela lena ukuthi hhayi ngishaye la kufanele ukuthi ngishaye khona, ngabe sengishaya unyaweni imoto. Ngathi madoda, yebo khona akwenzeki ngale ndlela engifisa ngayo, kodwa ubuhlungu engabuzwayo yibo obunye babo lobo bangenza ukuthi ngiphinde ngiqale phansi ngizokuthi hayi ake ngiyifune mina kwenzakalani. Kufanele nakho ukuthi ngiyazama ukuthi ngithathe umphefumulo wami, kodwa hhayi akwenzeki, yabo. Ngifike ngavinjwa umama ngapha nomfowethu ngapha, manje nakho ngapha ngithi hhayi ngoba ngidala kanje vele kumnyama amehla ngigibele iy'moto lezi ezokwathi ngizokwela umgwaqo uma ukuthi ngehle ukuzanele. Akwenzekanga. Kwafika isikhathi sokuthi impela ngiqale phansi umlenze lo umkhulu angiyangisho nasesibhedlela. Neza sokuthi nje angithi futhi uma uthi uyabola ubole, kodwa-ke uNkulunkulu futhi emuhle awubulanga umlenze, waphinde wayibuyelela futhi esimeni sakho. Awubuyisa umqondo wami, ngahlala phansi ngawubuyisa umqondo ngathi hhayi ake ngiyifune kahle kahle kwenzakalani empilweni yami. Nakho ukuthi ngiyazama ukukhipha umphefumulo wami awuthatheki. Intambo angifuni ukuyibulala ngentambo. Okungcono ngivele mhlawumbe ngidutshulwe or mhlawumbe ngigwazwe, kodwa manje inkinga khona hhayi akwenzeki. Hhayi zihambe iy'nsuku, zihambe futhi naney'nyanga ngushintshe umqondo engangokuthi ngiqale ngibuye back to square one ngiyifune mina. Ngaqala phansi ngaxoxa nomama ngathi mama ngacela ungiphelezela ngihambe ngiye kwa-SASSA. Wangiphelezela umama ngafike ngabekezela, inhliziyo yami incane-ke mina ngiyashesha ukuhlutha, kodwa ngalo suku ngabekezela ngakwenza konke kwaka-SASSA. Kwaphetha ngageja okokuqala nganga-approve, ngaphinde ngahlehla futhi kwakucasuka ngaphinde ngabuyela futhi ngayozama. Kwagcine kwaze kwa-approve-ke nakho-ke lokhu kwahulumeni-ke. Ngagcina ngikwasho ukuthi ngikwazi ukuthi nakhona futhi lapha ngimanga ngoba ngaqathi uma ngiyithola imali uhulumeni ngaqhubeka ngadakwa ngayo, ngenza manishinishi ngayo. Kodwa-ke futhi nakho lokho umqondo wami waphinde wabuya futhi hhayi bo. Ake ngizame ukukhula phela manje ngiyakhula ukuthi ngiphila ngaphansi kwalesi simo lesi vele abantu abaningi sebeyazi, kodwa njengamanje vele akusekho ukujikela emva kwendlu. Angiphile naso lesi simo, ngisivumele ukuthi ngiphila naso lesi simo lesi ngiphila ngaphansi kwaso. Kunjena nje ngimina enginombandela wakho konke lokhu ngoba ukube ngangilala abazali ngaba nginjena mina. Ngami mhlawumbe nami nginekusasa njengabanye abafowethu abakwazi ukufunda beqhubeke nempilo, kodwa ngiphinde ngiyibuza mina njalo futhi. Ngakuthola-ke lokho ngaphinde ngabuya ngawubuyisa umqondo, ngahlala phansi ngaphuma nje ngathi ngiyaphuma-ke manje ukuqala kwami ngathi ngiyaphuma nje ebugebengeni sengivulela u-SASSA. Lokho ngishiya phansi konke notshwala futhi sengiphuzile ngashayiswa iy'moto yonke leyo nto leyo. Ngase ngithi yabona-ke manje ake ngishintshe impilo, ngayishintsha impilo. Ngaqala inkonzo evele abasekhaya bakholwa ngaphansi kwayo, inkonzo yabaphostoli abayi12 kuKristu. Ngaqala ngangena enkonzweni, nakhona-ke enkonzweni akhona athize khona. Inhliziyo yami ngike ngasho incane ngiyashesha ukuhluthuka. Ngiphinde ngiphume enkonzweni, ngiphinde ngingene enkonzweni, ngiphinde ngiphume enkonzweni, kodwa ngenza sokuthi ngizama ukushintsha impilo. Namhlanje sengihambe ngaze ngafika la engikhona. Lapho engikhona-ke namhlanje akubanga lula ngempela bafethu, akubanga lula njengoba ngisho ukuthi namanje zisekhona iy'ngqinamba, asekhona ama-challenges akhona ngaphansi kwesimo engiphila ngaphansi kwazo. Ngithi ngiyaphuma la umuntu ekhulume lokhu akuthandayo umuntu ngami, kodwa ngeza sokuthi mina sengiyazazi ngifunani empilweni. Umuntu ngeke angenzele lutho, umuntu ohlala ekhuluma ngi-right angikho right, futhi umuntu ngiyabona angiboni, uyohlala ekhuluma umuntu. So into esengayitshela yona-ke leyo ukuthi umuntu engiyobhekana naye loyo ofika kumina ezongitshela emehlweni ukuthi awexolani wena ukuthi yona umuntu esengiyokwazi ukuthi mhlawumbe ngihendishane nawo ukuthi futhi nawo khona lapho-ke amandla uma ukuthi asekhona futhi nakhona ngenza sokuthi sengiyimpilo yami sengiyishintshile. Ngozama ukuthi ngehlele ngezami ngoba ziningi izinto nje ezingiphazamisayo, njengoba ngithi ziningi izinto ezingiphazamisayo. Abanye babo bafuna ukuthi bona
bezothatha udumo ngami ngezathu ukuthi mina ngiyaziwa vele ukuthi ngiphila ngaphansi kwalesimo lesi akekho umuntu ongazi ngoMajava wakaMakhoba uMajava waseyithombothini akekho umuntu ongazi nje ngami. So abanye babafuna udumo ngami ukuthi bezothatha udumo ngami. Impilo-ke leyo esengibhekene nayo ngesikhathi samanje, ama-challenges engibhekene nayo ngesikhathi samanje ukuthi abantu abanye bayangihlukumeza ngithi namanje khona abanye abasafuna udumo ngoba nje okunye kwakho nje ukugcina ukungihlukumeza kakhulu. Ngibuye Albert ngilinyazwe umuntu kodwa lo muntu usezwangigwaza kwaze kwakathathu engigwaza ngesizathu sokuthi nami ngiyafisa ukuthi naye lokho akwenza ngoba ingane encane kade ikhula ngaphansi kwami kodwa manje yona ngibona ngiyibheke ukuthi igwazele kumina. Kodwa ngesizathu sokuthi ngiyafisa nami ukuthi mhlawumbe naye kusasa uyowushintsha umqondo ngoba nami ngomunye ngibahlukumezile abantu kodwa mina nginegaranti ukuthi la endaweni akekho thina noyedwa umuntu ongathi mina sengangamkhiphela ummese ngamgwaza mhlawumbe khona usengamkhiphela isibhamu ngomkhomba ngesibhamu. Cha, akekho ngaphandle kumathi siyaphuma sematravel ngaphandle kungafika uzwe kuthiwa umuntu oMajava waseyithombothini siyamazi kumfowethu ngoba ngaphandle ngifike ngishintshe ngibe omunye umuntu kodwa eroundini yami ngifike ngiyilwe nginqaba ukuthi wena usukale ngaphandle uzohlukumeza iround yami. Kodwa ngezathu sokuthi ke mina ama-challenges esengibhekene nawo njengesikhathi samanje abafowethu ngoba ngikhona abanye abafuna udumo ngami nabo labo ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu abasize ngelinye ilanga ukuthi bona lokho abantu bafisa ukuthi bebe yikho akuzi ukubafaka endleleni ezibaphumelelisa bayeweni ngoba nami lolu dumo engangilifuna ngalithola mina. Kodwa manje isiphetho salo yini ke? Isiphetho salo dumo engangilifuna yini? Ngidumile ngiyaziwa akekho umuntu ongamazi uMajava kaMakhoba ey'thombothini ngiyaziwa kodwa isicubu salokho yini engiphethe esandleni? Nawo umuzi engiwakhile ngalokho, nginayo imoto mhlawumbe engihamba ngayo ngalokho, anginayo isitifiketi enginaso ngalokho isiphi. Sengisho ukuthi wena-ke muntu mhlawumbe nawe ngisafisa ukuthi mhlawumbe ulokhu ubhekene noXolani. uXolani impilo yakho usezamile ukuyishintsha namanje futhi usazama futhi ebe nakho ukuthi eyishintshe. Nalabo abangakholelwa kumina ngiyafisa ukuthi angisho ukuthi kholelani kumina kodwa nje ngiyafisa ukuthi ubukele kumina ukuthi mina ngomunye umuntu osukaphi nempilo. Nawe-ke umuthi wena ufuna ukufana noXolani ayashisa lamateki mina engawagqokayo nami angifisi omunye umuntu osemva kwami agqoke lamateki engawagqokayo mina. Impilo yami bafethu mina ihambe yaze yafika lapho ukuthi ngumanje ngila engikhona nje ngikhala kanjena ukuthi nobani bafethu ofisayo ukuthi aba nekusasa akazama ukuya esikoleni eyofunda. Umuthi wenza ufuna ufana noMajava ufuna ufana noXolani impilo yakho yakuphi iye weni uzoba kanje njengami awuzukuba nalutho ikusasa lakho lizokuba lutho. Okubuyisela-ke emphakathini ngizamile ngibuyisele emphakathini yebo noma ngakabi nakho kodwa-ke abantu abaningi bayazi ngizamile ukuba ne-team la i-team yebhola. Leyo team yebhola leyo ukuyivusa kami ngibuya nami ey'nkingeni zami lezi ngade ngisho ukuthi ngidlule kuzo. Ngificela i-team ngasekho ngikade kushona omunye ubaba la wayephethe ibhola endaweni edumile kakhulu impela ibhola likhona impela. Kodwa ngithe uma ngifika la mina ngafica ibhola hhayi ukuthi kade ngikhona vele ngiphila nakho ukulima ngisuka khona ekulimaleni. Iy'ngane engasadlala ibhola egrawundini sokugcwela isikhotha. Ngathi mina uma ngithi ngiyafika abafethu khona abafethu abasafisa ukuphila nami abancane ngiyabuka lezi ngane lezi ey'fisa ukuphila nami ngikade ngiphila kanje mina ukuze ngizokwazi ukuthi kungabi sengazi ukuthi mhlawumbe iy'ngane ngifuna ukuy'faka ebugebengwini mina mangizange lezi ngane ngiy'shintshe mina ngani kodwa ngenza sokuthi phela nami angifundile. Kodwa-ke ukuze izokwazi ingane ukushintsha imiqondo yayo mhlawumbe nekusasa layo ake ngiy'fake egrawundini. Sahamba sathi ngathenga ibhola bayazi abaningi ngathenga ibhola ngathi abafethu asihambeni sisegrawundini. I-team yami yokuqala eyavukayo abaningi bayibiza nge-sugar spam ngoba abafana esahlala nabo endlini bangabafethu engangibhema nabo ngezathu sokuthi nami lezi ngane lezi eseyiqala ugwayi lo abadala-ke mayengabe sawelela kokunye okungalena mangizami yebo khona kwaku-wrong ukuthi ngiyifake ugwayi kodwa ngezathu sokuthi phela ngizama ukuyivimba ukuthi ayizinayo imali yokuthi zona zihambe ziyophanda zihambe ziyothenga ugwayi lo wesiZulu. Mina nginayo imali yokuthi ngibe nawo ugwayi wesiZulu usuku nosuku ngithathe lezo ngane ngihlala nazo lapha sibhemeke si-enjoy impilo sidlala amakhadi kube njani nje kwagcina kwazisa abaningi endlini ngawuthi nane-team ingavuka.
ngayathenga-ke ibhola nebala, saqhubeka nabafowethu sasinabo. I-team yami ababeningi ngangivisa i-team yasendaweni nje ukuthi kwakuyi-team yayikhona vele yaziwa igama la kuthiwa iLucky United. Mina ngihamba lapho-ke kodwa abanye bayiqambe yami kwathiwa yini i-Sugar Spam. Ngakuvumela-ke lokho bethi i-Sugar Spam, kodwa ngibatshela ukuthi akusiyona i-Sugar Spam le, mina ngivusa i-team yasendaweni. Nami ngangikhule endaweni kukhona i-team ibidlala ibhola, nami ngidlalela ibhola. Ngezasi ukuthi sengalimala-ke mina-ke angisenawo amandla okudlala ibhola, kodwa ngiyafisa kube khona i-team endaweni. Ngaqhubeka-ke nalabafana labo engangokuthi imali ngiphila ngaphansi kwesimo sikahulumeni. Ukuphatha abafana bebhola i-team akusiyo nje into encane nje, akusiyo into encane, kunzima kakhulu. Maningi ama-challenges engibhekene nawo engangokuthi kwamanje sengithe ake ngiqale ngizofuna abafowethu ngingakwazi ukuhlangana nabo ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphilise abantu. Mina bengingayohamba inkantolo umkhandlu, kodwa ngithe ukuhamba kwensukwana, ukuhamba kwezinyanga, ukuhamba kweminyakana le, ngahamba umkhandlu. Ngithole emkhandlweni kungijabulisile ngoba ngithe bangibuya saqala sanabafowethu esihamba nabo ngapha enkantolo, saqala sathi sihlangane senze i-co-op. Baqhamuka indaba ukuthi akwenziwa ama-co-op, senze i-co-op. Co-op yethu-ke nathi-ke ngezathu sokuthi-ke lana-ke endaweni siyafisa ukulima, kufuyiwe la, khona iy'nkomo, khona iy'mbuzi. Uthi uyazama awekho amandla ukuthi sithenge ucingo njengoba ngiphila ngaphansi kwesimo sikahulumeni nje ukuthi ngithenge ucingo ngibiye kahle ukuthi ngilime kahle, awekho amandla. Kodwa ngezathu sokuthi-ke ikhona i-co-op ngenza izinto ey'ningi. Uma kuthiwa sangisolima ngoba khona indawo esiyitholile ngapho kufanele siyilime kuzobe siyiphendula-ke nayo, kodwa yikho iy'mbuzi zisahluka. Uma kuthiwa futhi nangapha kwezama-sports ngapha ngiyavela nakhona ngezathu sokuthi ngifuna ukusiza iy'ngane ukuthi zikwazi ukuthi zithole uxhaso iy'ngane. Ngakho lokhu kuningi engikufisayo engangokuthi engikufisayo, ngiyafisa ukuthi abantu abadala endaweni uma kuthiwa uNkulunkulu uyangipha amandla, mhlampe uThixo, angazi nami ngenza kanjani, abantu abadala laba asebekhulile abakwazi ukuthunga, ngiyafisa ukubakhela i-shelter ukuthi bethole i-shelter nje ukuze bezokwazi ngaso sonke isikhathi behlale bendawonye nabo, bethunge lokho abakuthungayo, benze lokho abakwenzayo. Ngoba abantu abadala esinabo la endaweni awutholi ubathole ukuthi bethole ukujabula, bahlale behlele endlini. Umuntu mhlawumbe umuzi umbone ngoba mhlawumbe seyohola impesheni, yabona, awubatholi nje ogogo ukuthi ugogo akekho nanomuntu mhlawumbe osizayo ukuthi obehambele abantu abadala. Nami ngifisayo mhlawumbe makwenzeka bekhandele i-shelter ogogo, makuthiwa nami mhlawumbe uNkulunkulu uyangisiza ngayo le co-op yethu esinayo. Engizama ukubuyisela ngakho emphakathini ngoba anginawo amandla ephaketheni ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyisele emphakathini, kodwa umphakathi nami ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngikwazi ukuthi ngelinye ilanga ukwazi ukungi-understand, ukwazi futhi ukungibona ukuthi angisesuye laXolani Majava loya abamazi qala. Nami impilo yami ngiyafisa ukuthi ukuyishintsha kwami-ke nami nabantu nami ngiyafisa ukuthi bengihloniphe nami, ingathi bengibona uma ngiqhamuka endleleni bekhulume lokhu nalokhu ngami. Ngiyafisa ukuthi nalabo futhi abasafisa ukuthi bewele endaweni e-wrong, ngiyafisa ukuthi bafethu ushintshane. Musenalo ithuba lokufunda, hamba ofunda. Musenalo ithuba lokuthi okay mhlawumbe iminyaka isihambile, zama ukuphanta ngale ndlela yokuthi ubonakala ukuthi uphanta kanjani, iyona yiphi indlela ekusaphambili. Ngoba lokhu kuphanta lokhu bomnyama bafethu abuyiseli ingane zomama. Impumelelo ayikho, impumelelo ekhona ebugebengwini yikho ube inkubela, ube paradise. Ungabanga paradise uhambe uyobhantita iminyaka ejele, ungabhantitanga iminyaka ukuthi sikumbhele nje kuphela. Akukho okunye bafethu, ngiyabonga. Sibonge bhuti igalelo lakho ozama ukulifaka emphakathini nokusiza umphakathi. Mhlampe ubhuti mayengayikhalela kumuntu ozobona ividiyo ukuthi mhlampe iziphi izinto ayidinga kakhulu noma edinga abantu la asebenzisana nabo kuze besizakale, ngaba bebhola, kungaba be-co-op, ikuphi enikudingayo bhuti? Mfowethu bafethu engikhala ngakho nje kakhulukazi ey'nganeni, amakhokho, ama-coins, amabhibhu, lokhu kokujima nje lokhu bafana bekwazi ukuthi amabhibhu la ama-coins bese kuba yiwo amakhokho bekwazi ukudlala. Ngoba amajezi uhulumeni ikhansela ubesasiphile ndawo ukuze kodwa nawo mangase kube khona kwaba namandla ngasiza nangalo ijezi. Uma kwi-co-op yethu bafethu bengifisa ngathi kungasizakala abantu abadala. Abantu abadala laba kunabantu la endaweni abakwazi ukuthunga, sebekubafika nje impela ngababona abaningi abantu abadala abakhulile bakwazi ukuthunga. Uma kuthiwa ngithola i-shelter nje uhulumeni mhlawumbe la abangakwazi ukuba nosizo ababonayo ukuthi besakhele i-shelter,
ogogo bekwazi ukuyikhipha busy mhlawumbe ekuseni bayothunga kanjalo sikwazi ukubabona abantu abadala behlangene bendawonye. Ilokho nje engikufisayo. Bese kuba yikho-ke kwengadi masingase sithole nje abantu abangasisiza ngocingo mhlawumbe kudala singayibiyela thina. Ukubiya akusiyo inkinga singakusebenza ngoba bakhona abafethu engiphila nabo esingakwazi ukusisiza. Nokunye futhi engikufisayo yikho ukuthi kusithola ama-JoJo tank mawase ube noxhaso ngoba amanzi ahlumeza khona endaweni ahlumeza mase samso wakha okhulu amafika sifuna ukunisela sesamso wakho okhulu. Kodwa makuthiwa sithola ama-JoJo tank ney'nsiza kusebenza nje zokulima engadini singabonga. Bese kuba yikho-ke nje ukuthi Nkosi yami ngiyakuthandazela nami ukuthi nje kwabazwayo bafowethu ngiyacela nilifake uxhaso nisisize bafowethu ngoba endaweni yasesigodini sasey'thombothini ububha bungaphezulu. Njengoba ubugebengu ngathi buyadlanga nje esigodini sasey'thombothini iy'ngane ey'ncane zeba imfuyo, iy'ngane ey'ncane zitholakala zithatha ama-TV. Ngiyafisa nami ngoba khona indawo ekhaya kwaMakhoba ikhona yona impela esayishiyelwa omkhulu. Singakwazi ukuthi mhlawumbe makuthola uxhaso bafethu esihlala nawo emakhaya lana sakhe ngisho ama-blocks sifoloma ama-blocks mawukuthi mhlawumbe kube khona indlela yokusidayise lawo ma-blocks ikhona indawo singakwazi ngoba nalengadi insimu ikhona khona ekhaya. Iningi nje indawo makuthiwa nje singathola uxhaso. Kuningi engayikhipha busy nabafethu engihlala nabo labo nabahleli abangasebenzi sikwazi ukuxosha ikati eziko sixoshe ububha. Angibonge. Sibonge bhuti ukusivakashela kwakho namuhla nolwazi olushiyile lukhulu nokushintsha kweimpilo abantu bazoyishintsha mhlambe uma sebebona ivideo ukuthi nca kuyashintsha impilo nemizamo yakho futhi bhuti engathi ngaphumelela bese ukuthi mhlambe abafuna ukubona le video bazoyithola kwezokuxhumana zethu iDitso Kids NPO uFacebook, TikTok na Instagram. Bhuti mhlambe usovalelisa uthini babulekile? Ukubonga ukuthola ithuba lengitholayo namhlanje nami. Ngiyafisa Nkosi yami engamgcobayo. Nami ngiyafisa kuyo ngithi dudu kuyena. Ngiyafisa mhlawumbe naloyo osenalolo lwazi lolo ukuthi uXolani mazi umuntu kanje. Ngiyafisa nami ukuthi ningibone ukuthi ngumuntu oshintshile angisobe ngaphinde futhi ngaphazamisa umuntu endleleni yakhe. Ngifisa nje ukuthi ngiqhubeke nempilo, ngishintshe impilo. Ofisayo bafethu ukuthi ngaba noxhaso, makahelpe, makasize ngoba imphefumulo nami ngifisa ukuyisiza ikhona yona mningi ngoba uNkulunkulu ukube mhlawumbe uyafisa ukuthatha umphefumulo wabe kaDoctor ngenza sokuthi khona kubonayo ngami nami afisa ukuthi ngikwenze emphakathini. Nami kamandla wekho kuze nami ngizokwazi ukuthi ngithole usizo ukuthi ngivele kunina sizane abantu ababonayo sizane abantu abazolalela ukuthi sikwazi ukuthi nathi sixoshe ikati eziko. Angibonge ukuthola ithuba. Sibonge bhuti, sibonga ababukeli ivideo yethu seyiqeda manje. Siyathemba ukuthi ababukeli bazoyithokozela. Ditso Kids Futumalo Tomalo